Let's ngakhona itopic engicela singene kuyona. Ngicela ukuba ne-date nawe. Manje sihamba siyolala. Uyavuma ukuthi sizolala ndawonye? Into enginyanyisa ngayo kakhulu. Why emdala kangaka? Ebhize enkonto fela ingane encane. Kahle mawungangibekela nje. Thina sobabili nje simiphi. Kusanje ngoba wazi. Azi ukuthi mina usuke wena ushona eMpumalanga size sibonane ngoDisemba. Sengavuka inyama ogqokweni ngiqinisile. Ngobe vela ayikazi lale. Nje mina ngizomnika okuzongena ephaketheni, yena uzonginika ukuzipho. Khombo. Ngizibona ngisesimeni la kufanele khona ukuthi ngichoose. Ngoba angiyona indoda isithembu. Uchoose ini? Umuntu phela engakhanayo. Ngathi uchoose kahle. Angachoose. Ngiyabona ukuthi uyala ngakhona. Angachoose. Ukuchoza kwami mhlambe ngisho ukuthi nobusuku banamhlanje buzoba ijaji. Uma ngasa ngishiye ngaphandle bengaphatheka kabi kakhulu. Ngifuna ukulala ngawe. Ngiyaphatheka kabi kakhulu. Yabo nje kusasa ekseni kodwa kushawa 10 uzobusukazi ukuthi hawo impela angazi uma ngaba vele u-right mhlambe siyandiza sishona eMpumalanga. Kungangijabulisa lokho. I think sesingahamba ke usu-right. Ngi-right. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Asambeke. Yeah. Njengoba siyolala manje ihope yami ukuthi mhlambe kusasa masihlangana sesihlangana sobathathu kuba ukuthi isinqumo engizosithatha isinqumo engeke ngize ngizisole ngaso futhi esizokwenza ukuthi impilo yami iqhubeke iye phambili. Ukulala naye namhlanje kuzonginceda ukuthi ngazi ukuthi phakathi kwami naye yini eqhubeka nayo. Kodwa nje sengifisa ukuthi ngabe wazofika kubantu beshow. Yena sunama second thought ngokulala. No way. So ma appreciate nje ngathi kusasa. Mangibona ukuthi hayi angosha ngayo. Isikhathi sami nokubhala kwami uhlezile. Dankoke. Ngithi izobalathi ngiyekuthembisa. Akukho kuzoba i-red flag. Konke kuzoba kahle. Ngicabanga ukuthi umuntu alungiselele indaba ukuthi uzolala yabo. Kele ngimthanda ngaye baba umntanami. Yabo ukuyangidlalela ama-upside down yabo. Kodwa yo hayi ngiyamthanda kakhulu and ngijabulile ukumbona namhlanje nento angenzela yona nje so ya ngijabula. Ngizomkhuthala ngawe. Sengikhathele.